Singamshayela uNkulunkulu izandla egameni likaJesu. Let me give God a hand of praise. Singayishaya kakhulu kunaloko izandla egameni likaJesu. Singayishaya kakhulu kunaloko izandla sithi siyabonga Jesu. Can you say siyabonga Jesu? Sicela sivalele amehlo ethu kokugcina. Baba siyabonga. Ekuseni uyinkosi emile ngunaphakade. Ekuseni uyinqaba yokuphila kwethu. Ekuseni ulidwala elimile njalo. Ekuseni uyakhazimula ngobungcwele. UNkulunkulu okhazimulayo. Uyabusa umhlaba nezulu ngezwi lakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi sikhona kule ndawo kungentando yakho. Siyabonga Baba egameni likaJesu ukuthi lithi izwi lakho kuyodlula umhlaba. phezulu kodwa amazwi akho amile ngunaphakade. Siyabonga uNkulunkulu wethu ogcwele uthando oluvela kuwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu ogcwele ukunakekelwa nokuthandwa nguwe. Asikubonanga omunye ongafaniswa nongalinganiswa nawe. Lithi izwi lakho siyokufanisa nobani ukuba sikulinganise naye na? Uphakeme kakhulu kunezintaba. Igama lakho lingcwele, igama lakho lihle, igama lakho liyakhazimula, igama lakho liyamandla, igama lakho lenza okungenzeki kwenzeke. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha lithi izwi lakho bekunguwena izolo, nguwena namhlanje, yebo naphakade. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, wena olondoloza uIsrayeli, awulala uzeli. Lithi izwi lakho ebusuku wawubonakala uyi-pillar of fire, emini uyi-pillar yefu, ubalondoloza imini nobusuku. Every time mabefuna amanzi, you are God who provided water. Egameni likaJesu waseNazaretha wavula indlela nayila yayingekho khona, wavula ulwandle olubovu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ekuseni namhlanje egameni likaJesu ukuthi you are about ukuvula indlela nala ingekho khona egameni likaJesu waseNazaretha, umnikazi wamandla onke. Hela bahasaya rentekeliba hasokodaya. Siyabonga Baba egameni likaJesu waseNazaretha ukuthandwa nguwena kangaka. uNkulunkulu wethu ongcwele, singakukhonzanga kahle, singenzanga kahle, kodwa uloku usithandile njalo. Siyabonga. Athi ohlabelelayo, kuncane ukubonga kwami, kukhulu ongenzele kona. Sisho njalo ekuseni, uNkulunkulu wethu ongcwele, nanti izwi lakho, nakule sibuthele khona ngenxa yezwi lakho, nakule sihlangene khona sizofuna ukukhuluma kwakho, nakule sibuthele khona simakade. Thank you, Jesus. Awukwazi ukuhlanganisa abantu ungakhulumi. Vula izindlebe zethu zikamoya, silambele somele wena. Athi obhala kahle, njengendluzela yomela amanzi, kanjalo umphefumulo wami uwomele unxanelwe wena. Suthisa, uNkulunkulu wethu ongcwele, imiphefumulo yethu nasekuseni ngezwi lakho. Your word says wena ungukuvuka nokuphila. Father, we declare ukuphila ezimeni zonke esidlula kuzo nesibhekene nazo. Ngegama likaJesu waseNazaretha we declare ukuvuka kwezinto ebesezifile. Ngegama likaJesu waseNazaretha siyathulisa yonke eminye imimoya ukubilalela izwi lakho, ukuba namhlanje izinto ebesezifile, akukhathaleki iminyaka, kodwa ziyavuswa namhlanje ngezwi lakho. Thank you, Father. Thank you, Lord, that you obey your word. Ulihloniphile kunako konke, walibokuzatha kakhulu okudlula konke okunye. Indumiso namandla kungokwakho, kufanele, ngegama likaJesu waseNazaretha. In Jesus' mighty name, amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ngicela abazalwane ukubingelela uMoya oNgcwele okhona phakathi kwethu.